Abafundisi bonke, iy'nceku zenkosi zonke, ibandla likaKristu, sanibonani bazalwane. Ngiyacela siphuthumele ezweni lenkosi yezwi lokugcina uJesu alishoyo esesiphambanweni egameni likaJesu liyisinqumo asenza emva kwakho konke sekwenzekile wabe senza isinqumo esikuleli izwi lokugcina esizokhuluma ngaso sidedele baba umpostoli egameni likaJesu. Luke chapter 23 verse number 46. Siyacela sifunde bazalwane. Kufundeka kanje. uJesu ngezwi, uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Siyacela ubaba uJehova busise ukufunda kwezwi lakhe manje naphakade. Amen. Emva kokuba i-task ebeyizele emhlabeni eseyiqedile, emva kokuba sekwenzeke konke, uba eseqhamuka nesinqumo, alibonge igama likaJesu. Haleluya. Sokuthi impilo yakhe ingabi sezandleni. Izandla bezikhona khona, kodwa udlulile izandla, wayofuna isandla la khona impilo yakhe angayibeka khona. Alibonge igama likaJesu. Lithi iBhayibheli bebemshayile imvimbo. Alibonge igama likaJesu. Bamlima, athi uIsaya wayengabhekeki, umhlane wakhe wonke wawukade ulinywe njengensimu, bemthwese umqhele wameva, wambiwa. Lithi iBhayibheli wayebethelwe ngezipikili ezandleni naseyinyaweni zakhe. Alibonge igama likaJesu. Kuthe sekwenzeke konke lokho, wayeseqhamuka nesiqumo, alibonge igama likaJesu, ukuthi impilo yakhe ingabi sezandleni kodwa ibe sesandla, ibe sesandleni esingaphezu kwezandla zonke. Isandla besikhona lakho impilo yakhe ebengayi wasedlula izandla, wasibeka kwisandla esingaphezu kwezandla zonke. Athi uIsaya, bheka isandla sakhe asifinyezwanga ukuba singasindisa, kunesandla esingaphezu kwezandla zonke. Lesi sandla siyahlangana, lesi sandla siyatholana, sandla siyabisana, lesi sandla senza bangenamandla amandla, lesi sandla sihlalisa namakho. Kunesandla, sandla somdala wezinsuku. Thank you, miss. Isandla sikaJehova. Lithi iBhayibheli bangcwele, ubekade sham, kodwa wadlula ekutheni impilo yakhe ayibeke kwi-enga. Wahlula ekutheni impilo yakhe ayibeke ama, ngoba ubengababobela amagqubu cakho ukuthi uhambe impilo yakhe isisezandleni zamagqubu, kodwa wahlula wangayibeka impilo yakhe ezandleni ze-rejection, ngoba ubephikiwe laphaya, oPetro bamphika, kodwa wahlula kulezo zandla. Lithi iBhayibheli bekukhona noma wakhe kukhona nabafowabo, kodwa wahlula izandla, wayefuna isandla zonke, isandla somdala wezinsuku. Wathi, Baba, esandleni sakho ngiyawubeka umoya wami. Wayibeka kusandla esingaphezu kwezandla zonke. Zikhona izandla abantu abayithathile impilo zabo bazibeka kuyo, abanye bazibheke kwimithi engabe komhlaba uyalingana, kodwa le job esihlangene ngayo, impilo yakhe wazehlula izandla bangcwele, wazibeka kuye uJehova omdala wezinsuku. Hawu, lesi sandla, lithi iBhayibheli kwathi ihlasele impehlane, uDavide wakhuluma, wenza isinqumo. Ihlasele impehlane, wathi uDavide, hayi, asenzele into kodwa noma imihlasele, kodwa singaweli ezandleni zabo. Hayi bangcwele, asibekele ezandleni zikaSimakade. Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Kunesandla esibamba into omusha, esibamba umama, esibamba ubaba, esibamba konke. Lesi sandla esikaJehova umdala wezinsuku, wayekhona umhlaba wakabikho. Sandla Athi u-Isaya 55, asifinyezwanga lesi sandla ukuba singangasindisa, ngoba lesandla singaphezu kwezandla zonke, siyaphilisa, siyasindisa, siyahlengana, siyabulala. Sawona u-Israyeli ehlala isandla, isandla sikaJehova. Lithi iBhayibheli babamba abafana abathathu, bababamba babafaka emlilweni, kanti besesandleni sikaJehova. Lithi iBhayibheli babonakala behambahamba emlilweni, umlilo ungakwazi ukuqeda ngabo. Benzenjani? Basesandleni. As long as sikuso isandla, hayi, you will be unstoppable. Your life will never be the same. Kunesandla, kunesandla, isandla sikaJehova esizomemeza naso namhlanje. Webazalwane, isandla, Baba, esandleni sakho, hayi kuze izandla, kodwa kuso isandla esinamandla, isandla bangcwele. Impilo yakho soze uyalahleka uma usesandleni sikaJehova. Uyokutakula, uyokuhlenga. Athi kuyoze ngiguge ngibe mpunga. 12 kunesandla esithwalanayo, esihlenganayo nayo, isandla ngaphezu kwezandla zonke, isandla somdala wezinsuku. Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Kunendawo yokubeka impilo. Impilo ayibeka ama-boyfriend, ayibeka oma-girlfriend, ayi izinto ey'phathe isandla esitholanayo. Siyahlengana lesi sandla, siyabambana lesi sandla. Ah, sake waba nowesifazane esekasandleni waseSamariya. Ithi iBhayibheli yathi esekasandleni washiya izinto, wasala iy'nkezo, wasala izinto abazimsile, ngoba kunesandla umuntu uke wama kuso, siba sentandeni kesandla sikaJehova. Awusoze waphela, awusoze wahlekwa kwaphela ngawe. Bazokubuza ukuthi kanje isandla lapho esandleni sakho, umoya wami ngiyawubeka kuze izandla. Kunempilo yakho namhlanje ungayithatha, ungayibeki ukuze izandla, kodwa ibeke esandleni esikaphezu kwezandla zonke, isandla somdala wezinsuku. Hayi bangcwele, hla ngokuhlengana, sinamandla lesi sandla. Your life will never be the same. You will be unstoppable uma usesandleni. Baba, ezandleni zakho umoya wami ngiyawubeka. Ungayenzi imistake yokuhamba, yokuhamba emhlabeni impilo yakho ingekho esandleni, ngoba uzophela ushabalale njengamanzi. Kodwa uma usesandleni, uzobheka kuye phezulu. Elithi iBhayibheli babheka kuye, ubuso babo bakhanya. Kunendawo yokuhlala isandla sikaJehova, kunendawo yokugcinana isandla sikaJehova. Wathi bebheka, wangayibona indawo engamgcina ngaphandle kwesandla. Wazwakala ethi, ezandleni zakho ngiyawubeka. I commit my spirit, I commit my soul. Angiyibeke ezandleni nje, kodwa ngiyibeka kuzo isandla sikaJehova. Kunesandla bazalwane, kunesandla esithwala nayo, kunesandla esihlenga nayo, kunesandla esiphakemeyo, kunesandla bangcwele othi buke wahlangana naso, impilo yakho ingabe isafana nayizolo. Kunesandla, hayi bazalwane, esingaphezulu. Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami, ngoba kulesi sandla khona ukuthembeka, khona amandla, kulesi sandla khona ukugcineka. Usathana ngeke akwazi ukukuthola umusa. Isandla esigcina umuntu omusha, isandla esigcina umama, esigcina ubaba, isandla ngcwele esigcina ibandla likaJehova. Asifinyezwanga lesi sandla ukuba singangaphilisa, ukuba singangasindisa. Kubiza ukuthatha isinqumo sokudlula izandla, sokudlula izinto, kodwa ibeke kuyo impilo yakho. I promise you, your life will never be the same uma uzothatha isinqumo. Uthatha isinqumo, izandla zikhona. Sokuyithatha impilo uyibeke esandleni. Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Siyabonga, bazalwane.